Khona manjalo isigodi South Africa umholi qabula maketa ngobupha o stop and go sikuphi la sentabeni engcwele la sikhona seKenani sizokwenzani la sizohlangana nenkosi yamaNazaretha uNyazi bezocela nje usuku ukuthi asinikeze usuku la sohlala khona naye mhlambe i-hour nje elilodwa sibe ne-interview. I-interview ke akuyona i-interview yesikole, i-interview ukuthi sazi umlando ukuthi lo uJanuary usho ukuthini, uJuly usho ukuthini, sibe ne-information nolwazi olusuka ngaphakathi. U-1 lo. Number 2, into esizoyicela ukuthi isibusiso nje ukuthi sifuna ukwakha isigodi eSouth Africa. Isigodi yini? Angithi abantu besigodi siyazi bayazwelana, bayathandana, bayazana, bayazisana. Yilokho sizocela enkosini yamaNazaretha ukuthi isibusisele ukuthi abantu bayigcobe bese beyalandela. Okugcina ngalolu suku bese sokukhuluma ukusiza abantu kuncike kubantu, sisiza abantu bakaNkuluNkulu, kuncike kubantu bakaNkuluNkulu. Thina asithathi intweni kodwa la sizothatha khona sizothatha emphakathini. Yilokho sizocela ukuthi ke abantu bekwazi ukuthi silandele basubscribe ku YouTube channel. Wena ungakubona ngathi kuncane kanti kukhulu. Yilokho sizocela enkosini yamaNazaretha. Angibonge.